Asifisele nje abantu abathandanayo nje bethi usuku oluhle lakusasa la ngeValentine. Cha nje abantu nje abasemathandweni nje asingabi nomona. Lento yomona siyeke, asibafisele nje usuku oluhle lakusasa abathandanayo. Iy'thandani nje bafethu nje asiy'nike nje indawo yazo, uyangithola? Nami njengoba nginomuntu wami uMandla ngiyafisa engabe nginamandla ukuthi hlampe ngimenzele something, into ephathekayo, into ebonakalayo. Manje anginawo amandla ngoba ngiyazi yena ukuthi kube nayo u-right la ekhona ubezongenzela into enhle. Nami bengifisa ukuthi kube nginamandla hlampe ngimenzele, hlampe ngimthengele noma nje yini nje emnandi ezomjabulisa. Angithi uyangithola? Noma ngimkhiphele hlampe koSpuro athi ukudla kamnandi ey'ndaweni ey'khala kahle. Kodwa kusenani-ke bafethu kuyohamba kulunga sengiyobona nge-birthday yakhe. Asingabi-ke nomona kulaba abanamandla ukukhipha abantu babo kuma-restaurant aphambili, ey'ndaweni ey'phambili abazobe be-celebrate-a usuku lakusasa olukhulu kakhulu ley'thandani. Asingabi nomona. Ukuthi wena awunaye umuntu noma hlampe izinto azekubhedela kwezobudlelwano, musa ukuba nomona. Fisela abanye abantu abenza kahle empilweni ukuze nawe uzothola owakho ngonyaka ozayo. Khona sizobe si-celebrate-a wena ngonyaka ozayo ngeyi-14 February. Into ebuhlungu kakhulu-ke bafethu ukuthi akuthina sonke siney'ntombi and akuthina sonke esikuma-relationship. Laba abangekho kuma-relationship bazofila offended mase thina mase laba abanabantu babo bephuma behamba bengcebeleka ey'ndaweni. Asingabi nomona bafethu, asibafisele impumelelo, asibafisele nje into zabo y'hambe kahle nje kusasa lokhu okusayo. IValentine bafethu ibaluleke kakhulu-ke iValentine, ayikho into ebaluleke nje uma ngabe unomuntu obambisene naye. Ngeke vele ukubone ukubaluleka kweValentine ungenamuntu. Uzolokhu ujaja uba nomona, uvuka isilwane usho ukuthi hhayi, omunye uze afise nokubathela ngamanzi abantu abathandanayo. Athi mebabona nje anyanye acasuke, anyamalale nje ayomela le ngoba akafuni ukubona into enhle phambi kwakhe. Asingabi-ke nomona bafethu, asibashayele ihlombe kakhulu, asibashayele ihlombe kakhulu. Enye into engithanda ukuyibalula kakhulu nayo mfethu le engiphathe kabuhlungu kakhulu lento. Uyabona lento eyenziwe ulo sistera nalo bhuti lwakade behamba naye lapha kwi-Uber driver. I-Uber driver noma i-Bolt driver ibuhlungu kakhulu leya nto bafethu, okukhombisa kona ukuthi nabantu besifazane abananhliziyo. Awukwazi ukuthi ningabulala umuntu kujike nje kungabi khona nembeza enhliziyweni yakho eshoyo ukuthi hawu siqeda kwenza into e-wrong, siqeda kubulala umuntu. Shuthi yinto abayijwayele vele, yinto abayenzayo ingoba bekuqala ukuvela hlampe ngalo ngoba ngesimo sokuthi imoto yakhe ibinekhamera. Ibuhlungu kakhulu leya video engiyibonile bafethu. Abantu banonya, abantu banosathane. Usungaze ubulale umuntu ngale ndlela, ubulale umuntu ngale ndlela. Eyi mfethu ngoba emhlabeni cha angisho kabi. No-driver lo we-Uber driver naye eish, mina nje bengizovele ngipresse kakhulu i-accelerator nje imoto ivele igingqike. Ngesimo sokuthi manje ngiyabona phela ukuthi ngiyafa. Bekumele yena angayicimi imoto, bekumele anyathele kakhulu kunaqala apresse noma enze njani ngoba phela labantu bebengaphethe sibhamu, bengaphethe lutho. Nami into engiyiplanayo angazi vele ukuthi nami bengizokwenza njani. Into engiyicabangayo hlampe abengayenza. Wena uzophawula nawe usho hlampe wena ubona kanjani. Mina bengingabona ukuthi njengoba esecishile imoto bekumele azame ukuthi esecishile imoto akhiphe ukhiye emotweni, azame ukuthi aphumele ngaphandle. Vele ubezokhona ukuphuma ngaphandle abashiye. Bathathe lokhu abakuthathayo kodwa imoto ibengeke ihambe ngoba ukhiye ubezobe ehambe nawo. For sure laba bantu abakwazi ukuphumisa imoto ngaphandle kwakhiye. Ibuhlungu kakhulu leya nto bafethu. Leya ntombazane nje usathane le oyibonayo nje leya ntombazane bafethu. Ngicela ngaloku ebuza ayihlabe ngocelemba nje. Hlabe ngocelemba nje la ekhanda la hlabe ngocelemba. Sesobe siliqule lelo cala lelo ngobani asibadingi abantu abanjengale ntombazane emhlabeni. Naloya bhuti asimdingi. Abantu abanjalo nje emhlabeni abafunakali. Izwe lonakele kakhulu, siphila nezilwane bafethu, siphila nezilwane kushubile. Lento eyenzeke nje lapha ibuhlungu, ingiphula umoya. Ngithe mangibona le video ngicathi namhlanje ekuseni ngivuke ngayo la ey'nkundleni zokuxhumana. Ngiyayibona le video umoya wami uvele wehla umoya wami wehla. Kubuhlungu kakhulu bafethu lokho okwenzakalayo. Ngibuhlungu. Kodwa ngidluleke lapho bafethu, ngeke ngande kakhulu ngalokho. Nayo into ebaluleke kakhulu. Mawukuthi awumazi uTony Dayimane, kumele umu-check-e bafethu. Ukhiphile i-EP eney'ngoma eziwu-5 mangicabanga. Kuleya EP khona uSjava, khona uLero.
umfana wasemtshezi nje okhulayo unzima kakhulu manje, unzima kakhulu lo mfana uyenza ngiyambona uLero. Ebese kuba yilezi-ke engicathi lezi ey'landelayo-ke ngicathi azinawo ama-feature. Mase kuba le mnandi kakhulu-ke, le mnandi kakhulu-ke le angazi bani. Eish ayi mnandi leya ngoma. Mase liyakeli yeyeni bo. Fire. Bafowethu ngicela si-support-e kakhulu intwana uTony Dayimane ngathi uyena owenza kahle kakhulu manje, njengamanje. Vele ngiyababona bakhona baningi aba-rapper-ayo, baningi abaculayo kodwa njengamanje umuntu owenza kahle kakhulu, oshaya le hip hop le esiyithandayo thina. I-hip hop ecishe ifane nale esikhule ngayo. Ngingambeka nje ngisho ukuthi uyena no-Touchline. Yabona yena no-Touchline mfethu babhizi kakhulu bashaya umculo omnandi. Umculo esiwu-relate-a kuwona, umculo esi-relate-a kuwo njengabantu. Mfethu uyasebenza kakhulu mfethu angifuni ukungasho. Imnandi kakhulu leya mpahla, imnandi kakhulu leya ngoma, imnandi kakhulu leya EP. Basebenzile abafowethu angifuni ukungasho. Kodwa siphinde sibuyele la kwi-Valentine bafowethu. Kusasa i-Valentine's Day. Asingabi nomona. Asingabi nomona, asibashayele ihlombe. Mawukuthi uhlangana nabantu ababambene ngezandla, abajulayo, abathandanayo, shaya ihlombe mfethu ubabongele. Ungabi nomona ngesimo sokuthi wena awunaye umuntu ongambamba isandla noma umuntu onga-celebrate-a naye ilanga lakusasa. Leyo nto bafethu asizame ukuyigwema bafethu indaba yomona. Ngiyacela kakhulu singabi nomona. Wonke umuntu wenza kahle mfethu. Even ngathiwa akuyona-ke i-Valentine's Day. Abantu nje abathandanayo nje mfethu ababe yisibonelo esihle kuwena, abakukhuthaze nawe, khuthazeka. Ngibone naku-Pretty Ugly bekukhona bani, uBunhle Modiselle. Sengithi u-Pretty Ugly ubani? U-Eltido. Ku-podcast ka-Eltido bekukhona u-Pretty Ugly noBunhle Modiselle. Iy'thandani kakhulu-ke bafethu lezo zina-17 years zindawonye. Ayikho into enhle njengaleyo, ingijabulise kakhulu leya nto uma ngiyizwa 17 years together. Abakaze bashayana, abakaze baxabana, akakaze waphakamisa ivoice omunye uphakamisele omunye. Ukubambisana nje ngikubone lapha kuhamba phambili kakhulu. Njengaye uSister uNandi Mngoma. Uyabona nje kuhle kakhulu abakwenzayo uNandi Mngoma. Bakhona konje ngizothi ubani omunye mfethu. Ecishe ngakhohlwa. Ubhuti uKabelo Mabalane noSistera uGail Mabalane. Sebehlale kakhulu bendawonye bafethu lapho bayisibonelo esihle. Isibonelo esihle kakhulu leso angifuni ukungasho. Abantu ekumele ngabe sibukela kubona, abantu ekumele sifunde kubona, abantu ekumele sibone kubona ukuthi impilo ihamba kanjani, impilo yenziwa kanjani. Labantu ngeke uzwe kuthiwa baphostile bathi siyagibela ibhanoyi siya kwi-vacation, siyahamba manje siyaphesheya. Cha. Awubaboni indawo. Into yabo ihlelekile. Awukakaze uzwe kukhulunywa ngabo kabi, awukakaze uzwe nje mfethu no-scandals lapha. Bayiphethe kahle. Ngiyathanda bafethu. Nami bangikhuthaza kakhulu, bangigqugquzela ngifuna ukungasho ngiyagqugquzeleka. Yinhle kakhulu into engiyibonayo abayenzayo. Ngiyafisa nami sinoMahlangulela wami. Sibe nento enjengeyabo. Sibe nento eyaphambili, sibe nento ya-forever, sibe nento yangunaphakade. Ayikho into ebaluleke njengothando bafethu. Uma uthanda umuntu wakho, ungamthandeli ukuthi unani, ungamthandeli ukuthi unemali, ungamthandeli ukuthi uyini, ungamthandeli ukuthi uphuma kulephi ikhaya. Umthande nje. Umthande nje ngenhliziyo emhlophe nje, umthande nje ngenhliziyo emhlophe. Umuntu wakho, umama wakwakho, umthande nje ngeqiniso. Umthande nje. Ngiyacela-ke bafethu siphathe kahle, sibheke ney'gebengu eziningi iy'gebengu mani. Ngisacikekile nje leya video leya angifuni ukungasho. Angisacikeke ngampela. Leya ntombazane la oyitholayo nje engathi futhi ngabonwa yimina kuqala. Ngiyitshitshela ngobhusha ekhanda. Toto engane leya ayifunakali nje emhlabeni leya nto leya. Into enjena nje isidwedwe nje sentombazane lesiya. Ukuthi ungakwazi ukubulala umuntu, umbambe inkunzi, umbulale emotweni ahamba ngayo. Damn it man. This is home run with Makeba PMP. Umfana wakhona le Peter Maritzburg eMgungundlovu exa kwaDambuza bafethu la ngiphuma khona kaMgwaqwa eMbali eCaluza bafethu Sweet Water yonke indawo akekho ongangazi mfethu, ongangazi ukufika izolo eMpophomeni eMafakatini kwaHhazi la ngiphuma khona. Njoba ngisho ongangazi kobe ufika izolo akekho ongangazi Makeba PMP bafethu. Intwana yafikelaphi uMama Khathini, uEne khona le kaMgwaqwa bafethu. Ngizalwa iNdlovukazi bafethu, ngiyithanda ukufa kabi. Uma wami ongizalayo bafethu ngaba ngikho la, ngaba niyibone lento eniyibonayo kube wayengekho. Shout out
home run Bafethu Noma Geba.